Ngicela ke niyibone kuse-early le ukuthi umkhonto wesizwe ubungagejanga uma udemanda ama-baselines kwa-Department of Basic Education. Kuyona yonke nje i-area e-underperformayo, kuyona zonke nje ikhalo esibhekene nazo. Sicela ama-baselines asitshela ukuthi zingaki iy'kole ezintsha efezakhiwe eSouth Africa, zingaki efe-repairwe, zingaki ey'shoda ngothisha abangakanani, zingaki engenama-toilet, zingaki engenamanzi, zingaki engena-fencing, zingaki ezingakutholi ukudla kwey'ngane zesikole, zingaki futhi zingayitholi usikola transport services. Lokhu kuhanjiswa kwey'ngane ey'koleni ngoba sihlala endaweni ey'kude. Asikejanga kuleyo point, we're on point. And ngicela abantu lokhu bekubone early ukuthi la umkhonto ungena enxebeni ngempela. Njengamanje iy'kole eSouth Africa azikwazi ukuplana around ukuthi bangaki othisha izobaqasha ngoba u-Department of Basic Education uyahluleka noma awufuni namanje ukunikeza iy'kole iy'nombolo zothisha ezizobathola. Ngaleyo ndlela o-principal babhekane nekwagmaya yokuthi siplana kanjani around curriculum issues, around staff allocation issues. How do we plan? Kuzube manje i-Department of Basic Education ayikhiphile inombolo yokuthi bangaki othisha bazoqashwa ey'koleni. Ileyo nto yingakho besidemand i-baseline ukuthi how many teachers need to be employed in South Africa. Khona uma bethi baplana ukuqasha abawu-20, sibuze niqasha kanjani abawu-20 obekufuneka abawu-5,000. Ngoba phela uma singayazi i-baseline sizoba pressa kanjani ukuthi bebe accountable benze umsebenzi okufanele bewenze. Bukani kubuhlungu esikhuluma ngakho njengomkhonto. Ubuhlungu obukhona lokho. Hayi ngoba sisangene noma sifuna ukuhamba. And incwadi esiyibhalwe minister ithi topic yakhona nje maladministration, poor planning and dilapidated school infrastructure. Ukuhluleka ukuphatha iy'kole ukuyi-manager, ukuhluleka ukuplana ngendlela. Iphinde futhi isimo sezakhiwo zey'kole ezifile ey'fadabele. Isihloko besisho njalo asikejileke ngoba njengoba behluleka nje ukhipha inombolo yothisha abazobaqashwa, izoplana kanjani i-school management? Sizoplana kanjani school management? So there's failure there in planning. And we always know that poor planning precedes poor performance. So it is common sense. So istep sokuqala njengomkhonto ukupressa kuma-baselines. Simbhalele uminister ke uGarube njengamanje ubhizi ulwa nencwadi yami ukuthi ayiphendule. Kodwa kukuhle ungiqinisekisile uminister uyitholile incwadi ne-team yakhe ingiqinisekisile ukuthi no incwadi bayitholile, they are looking at it. So ke and ifaka into eziningi even indaba ye-North West ungakhokhelwa kwama-independent school / private schools is part of it. So nje we have made sure ukuthi zonke izinto eziyinkinga uhulumeni ngaphansi kwe-GNU ukukhulukazi Department of Basic Education besinike ama-baselines. Sifuna ukwazi lingakanani igebe efelivalwe.